ngingaqala ukukhuluma ngoba ngizokuba mude ibhangi ngiyabona zingithumelela ngomoya. Ziwisa namatende lapha eGauteng ngizoyiyeka lento. Siwisa itende. Lento ukuyisa kwetende mgoqozi. Hayi umuthi lo ngeke uze kade nginimemba ngangithe woza kululeko. Woza kululeko. Woza kululeko. Woza kululeko. Akizukuba mude kakhulu mhlawumbe umuntu angaqala akhuleke emakhosini. Asingungile namhlanje kakhulu enkosini yawaNcamalala okuyiyona esikuyo namhlanje enkandla. Ngibingelele amakhosi asizungezile, amakhosi ubukhosi basemgazini. Siyathokoza siyathobeka na wonke amakhosi akhona. Bese ngikhuleka kakhulu ebukhosini bakwethu kumavumengwane phezulu uSompisi. Siyathobeka kakhulu siyisizwe sakho. Silethe nje uthando enkandla. Sizoholela nje inkandla ngothando ngoba imali asinayo. Siyabonga kakhulu bazongishiya abakwethu maqedwa la. Ngisale nomntakwethu ngithi wangiqhozela kamnandi. Wangiqhozela kamnandi. Space. Awuvuma unabona ukuthi sengizothi Space. Wangiqhozela kamnandi. Qeda naye umntwana ntangana. Kodwa nje lilonke ngizokhuleka ngibingelele kakhulu kwaba kaShezi. Ngibingelele nenkandla yonke engihlonipayo njengesigodi sakwethu sangakithi futhi esakhisene naso. Ngizobonga nje uthando engilithole lapha emachubeni. Ngizothi-ke kaShezi kaDlaba kazokufa mntanethu cha nakho kowawucelile ngana kwethu ngize ngakwengeza ngaphezulu. Ngize ngakwengeza iqhikiza lengipopolake liyangibuka ngoba lithi malibuka ilist kukhona izinto ezingaveli. Mhlawumbe umuntu angaqala kuveze ukuthi siyathokoza sike saxabana lapha noMashezi sibanga intwanyana ke ezithile naye. Sebekhulumile ke ngiyabonga kakhulu kumama ukaKhumalo lapha umama uJele. Usengiyalelile kakhulukazi abesifazane abasafuna ukuqoma. Nase beqomile ukuthi mawusuyintombi usuqomile uyiphatha kanjani, ukhuluma kanjani, ugqoka kanjani, uyimixa nobani. Uma kuthiwa kuya ngokuthi ubani uhamba nobani uhamba endaweni enjani into enjalo esizobiza ukuthi kumntakwethu khona sebezolokhu bemhlohla befuna ukuthi afane nabo kanti akasafani nabo. Lento yokuthi ngimsuse kwabanye ngizomlinganisa nami iyodwa ithi ngifuna ukumfanisa nomuzwa kwethu kwaDodisana ohlonipheke ngohlobo oluyizimanga. Manje ke naye ngiyabonga kakhulu Dlaba into kukhona into engayisho lapha ku Facebook engangithi ngiyothi nje kuyena mntanethu ngisacela ukuthi ngaleli iphuthe engibona ulenza uthi uyoyithola. Ngathi mangimthole ngiphendula ngenkani. Egoloza ngithi ngiyamsola ngamaphutha akhe ngavele ngasho fast ngathi asiyeke. Angayile kuyena mina ukuthi ngiyothi asiyeke. Ngangiyothi mina kuyena mntanethu kusenamabathe endleleni owenza ngayo. Wayesengiphendula ngendlela ethile ngavele ngathini mina? Futhi ngangithi asiyeke nje wangempela ngoba ngangibona kahle ngeke ngikwazi ukuthandana nenye indoda mina. Emveni kwalokho umntakwethu wayishaya Nkosi yami. Wayishaya waze waquleka uDala.
uthe mayishaya sequlekile ngabona ngami cha hayi bakithi ngeke kusho umntwana ulibonile iphutha ngashayeka nami ngabuya ngathi dali hawu ngiyaxolisa ngana kwethu sengithathe ngamawana xola woza kodwa kakhulu ngicela ukubonga abantu abasibukelayo kusukela ngaqala lentombi ngiyibuka nje bakithi ngiyithandile ngasho abantu bezwe ukuthi ngiyasithanda lesasibhuqa bhuqa athi mina ukuthi Nkosi yami ngisacela ukuthi leya tomato sauce bangeseka abantu yakholoza yaze yavuma namhlanje ngizoyifanisa nodadewethu bangakithi ngithe ekuhambeni kwayo ayinyathele kanje ngifike nomalume lapha ngifike no-aunti ngifike nomame nabashana balapha ngizoyinikeza nje uthando siyabonga kakhulu Mashezi sengazuthi uNkulunkulu angakukhulisa akwandise akuphakamise emntanethu konke okunye bese kwenzeka ngendlela yakhona sengigcina ngicela ukubonga nje iNingizimu Afrika yonke kuba bonke abantu abasibukayo live emapage nonke akhona ngoxhaso nothando abasinikeze lona lenkosazane konke okulapha kuthengwe ngabantu ukudla okuzodliwa lapha kunenkomo lapha ezimbili enye siyithole mushroom siyithole mahala enye siyithole kubaba uNongcamela le eSouth Coast inkomo futhi usinikeze mahala ukudla okuzodliwa lapha sikuthole mahala nomnewethu lapha uwandile kaCaba wasipha 20,000 wathi magudla khokhela ama-artist khokhela ama-artist azobe khona nawo ama-artist athi ngeke ukwazi usikhokhela 20,000 sibakhulu thina okungenani sinikeze 1,000 ngapetrol ukwenzela ukuthi sifike nawo futhi afike mahala ama-artist engifuna ukuthi-ke ngithi bafowethu siyabonga kakhulu ngemnikelo yenu ngiyethemba ukuthi anizukungiphilisa kabi lapha kuKashezi nithi hey wamlotholelwa yithina wena kodwa-ke ngiyafuna ukuyivala Phungula kodwa lekazi ngiyivale ngokuthi ubani omunye enimaziyo owake walotsholelwa yisizwe hayi ukhona asimazi thina kuwukuthi ngeke ngisho phela ubani kodwa-ke mina naye-ke sesikanjena Vale mnyango Mashezi umavundla ufuna ukuzala imeya hawu vale mnyango sengifuna ukuzala iloya hala sengifuna ukuthanda umuntu siyabonga kakhulu Mgoqozi sibonga kakhulu ko-MC abakhona ngenxa yesikhathi bengisangasho okuningi okunye siyokusho emveni kwalapho khona nabeyindaba abasazosibuza imibuzo kukhona nabathi i-content le noma yiqiniso sesawuphendula kudala lo mbuzo angicabanga solokhu siphendulana nento eyodwa bakithi sesidlule lapho kaDlaba ake nithi akangibuke phela kancane umntakwethu Anita kambuke phela udala kuphela. Hawu, ulikamera shit. Hawu. Mfowethu manje ufuna ukuphinde ngisho abantu bezwa ngiyakuthanda kalawo sazophinde ngizwe. ebebelokubekuyana nje oMamthembu Nkosi yami bekutshela cha mntanethu uma isiqinisa ikhanda kanjena-ke indoda wena-ke phuma ngapha uphume ngapha babhala ama-iseyi makuthiwa ngiyaphosta bonke bazoxolisa ngingabazi ngaze ngagcina ngixolela igushi-ke sengivala ayikho igushi ikhambela futhi nayo ayikho ngicela ukuxolisa-ke lapha kwabasekhwelami isizathu nje sisodwa ma izimbili izathu ezenza ukuthi ngingayithengi igushi nekavela isizathu sokuqala ngiyalwe abanewethu abadala bathi intombi wayithengela okwasendaweni yakhe okwesibili-ke engicabanga ukuthi kubaluleke kakhulu kunakho konke yilokho ukuthi kunabafanyana namantombazanyana amancane aseqala ukuyithanda le ndlela esenze ngayo athi nawo ekhuleni kwawo ayafisa ukuyenza lento angifisi uma kukhona umuntu ofuna ukwenza lento abe sethi yambisa angifuni kube khona umuntu ozothi hayi ngabe ngiyayenza kodwa mina ngifani noMavundla angifuni kube khona umuntu ozothi mayiqoma kuthiwa akaqomanga ngoba igushi ibinjani ibingekho so kubalulekile ukuthi lento siyenze nanoma ubani ocabanga ukuyenza kube lula ukuthi anganjani angayenza umntana wethu uyazi ukuthi mina ngamthengela mina igushi so
gushi kunegushi vele ngimpathele yona kambama bathi utela wemanje imbangi zonke imbangi zaba isale seyiqola manje ukaShezi useyothothoza lapha ya madotisana angena la